Igama likaJesu igama lami ngosisi Mahleki njengoba sekushiwo ngwakaZulu isibongo. Ngiyamthanda uJesu osindisa ukuphila kwami usuku nosuku. Oyenzela impilo yami umusa njalo njalo. Ngiyambonga uJesu engayinikela kuye ukuthi ngayinikela ngingaqondi ngingazi ukuthi uzongithwala kuze kube kalokho. Ngayinikela ngimncane bazana uJesu ngakuma 20s nje. Namhlanje ngima 40 something. Ngibonga nje ivangeli likaJesu bazala ukuthi uJesu ngempela uyathwalana. Ngiphuma ekhaya lesiZulu ehlanzeni la khona ukuphilwa khona ngesizulu. Kodwa uJesu wenza umusa ukuthi endaweni enjalo ushumayela uJesu bese ngiyambamba bese ngiyaphenduka bese ngiyakhohlwa izinto zakwaZulu. Haleluya. Haleluya. So ngiyamthanda uJesu bazana ukuthi akakaza ngishiye kuze kubeka lokho. Impilo yami ngeqiniso nginikelile kuJesu iphelele kuJesu. Anginalo elinye ithemba, anginayo into enginayo emhlabeni eyithemba lami ngaphandle kukaJesu. So nje bazalwane kulezi insuku kunalento ethi phakathi kwami khona le ndaba lena elapha kuMateyu ukuthi khona waphuma yohlwanyela imbewu yakhe ngisho bazalwane. So kwase kubona kade ngathi khona isitha sifike sakutshala okuwukhula. So makukhula sebeyaphuma bayabona ukuthi sekukhona lokhula la kuhlwanyele khona imbewu enhle. Haleluya. Ukuthi phakathi kwambazalwane uJesu mabebuza ukuthi Jesu siye yini ukosiphula ukhula. Uthi uJesu ngekani ukukhule nalo ukhula. uJesu wayigaranti into eyodwa ukuthi imbewu etshaliweyo ayifi. Amen. Noma ngabe nganokhula kodwa imbewu etshaliwe yona ayifi. Noma kungakhula ukhula bazalwane siyabona siphile emhlabeni nokhula. Yonke into esemhlabeni isho ukuthi iphambene nokuphila. Zonke izinto zike kaSathane nje. Mawubuka nje uphuma ngaphandle uyathenga esitolo abasebenza yonke into nje ingekuba umnyama kodwa phakathi kwalokho siyimbewu bazalwane. Engabulawo ukuthi namhlanje ngibe nesimo esithini. Imbewu ephila phakathi kwethu ayifi. Ayifi sekube nokhulu olunjani njani. Ayifi sewuminye nisikile. Ayifi imbewu esizelwe ngayo. Asiqedwa. Akusho ukuthi ngeke sizingele siyazingela kodwa asiqedwe. Siyacindezela kodwa sinjani asinyinyekile. Konke lokho okukhona emhlabeni akusenzi ukuthi sibe nelungelo lokushiya uJesu. Noma ngabe uhluphi akusiphi isimo kodwa imbewu ozelwe ngayo ayifi. uJesu nje akasho ukuthi akhanje kokusiphula ukhulu wathi akuyeke kukhule nalo ukho egarantile ukuthi imbewu iyona egcineni ezoqhuma kube iyona ephilayo. So ngizothi bazalwane noma kuyini noma ungabona ngathi wena uthwele ukudlula wonke umuntu kodwa leyo mbewu engafi ayiqhubeke iphile bazalwane. Haleluya. Singamyeki uJesu simyekiswe izinto umhlaba vele unjena manje kodwa uJesu imbewu azele ngayo iyona egarantileyo ukuthi izosithwala size sifike ekhaya ezulwini. Amen.